Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lithuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwividiyo namuhla. Abekho abantu abanenhliziyo ezimbi njengabantu besifazane. Ngeke nje ngilongini abukelisa indaba yenu. Nina niyakwazi ukusukela umuntu nithi undlwengulile engandlwengulanga. Ngoba naku ufuna ukumlaya. Ngoba mhlambe kwesinye isikhathi ngoba naku ufuna ukumilka imali kuyena. Umqambe lahlazo amanga umuntu uthi ukudlwengulile engakudlwengulanga. Baningi olovo babhadle emajele ngenxa yamangeni bantu besifazane. And ukufika kumangaza ukuthi nizele izingane zabafana. And lezi izingane zabafana nizele mhlazona nazo ziqanjelwa amanga ngento ezingayenzanga kuthiwa ziyenzile. Niyofila kanjani? Mangaka ama-future, mangaka amakhaya amoshekile ngenxa yamanga athi umuntu udlwenguliwe engadlwengulwanga. Kukangaki? Fike silale nani la sivumelene kahle. Then ngoba naka nginawo lo 5000 ofuna wamavuso uzohamba uyongibophisa epolice station. Ummoshe nje kusasa lami ngoba naka uyangilaya. Bese kugcineni niqhamuka la kuma social media nifuna sizonikhuluma ama angels. No ways, bra. And uhulumeni lento yalabantu abalobe besiqambela amanga bezisibadlwengulile singabadlwengulanga. Bekumele kube khona isijezo salabo bantu ukuthi indoda mayitholakala imsulwa phambi kwamehlo enkantolo over icala le rape, lowo muntu osuke accused kumele athole the same sentence ebizotholwa imina ukubani bengiguilty. And ukuthi uhulumeni wethu akakwazi ukuthi siqanjelwe amanga mihla namalanga. And futhi angisho ukuthi abekho sisibethu abadlengulo wangempela. Yabo, akhona amadoda ayimgodoyila ngaphandle akwenzayo vele ukuthi badlwengule. But manje sesigcineni senza sibone ngazathi kwamanga konke. Ngaloko okwenzeke ngempela sikubona kuyiqiniso ngenxa yokuthini nikwazi ukusiqambela amanga. Defame umuntu, umosha isidima somuntu kumphakathi ngamanga. Uyothanda mhlase kuyingane yakho leyenziwa lento wena oyenza kwabanye abantu. I doubt ukuthi yokujabulisa lento yenzayo. Hlalwazi izono zabazali ziwele ebantwaneni. Lento yenza enganeni abanye abantu iqambela amanga ukuthi idlwengulile ingakudlwengulanga. Akupheleli lapho. Kusabuya okubuhlungu kungangabuya ngawe kungabuya ngengane yakho. Qalekisa izingane nje nithwesa amabhadi ngamanga. Ngiyaqala ukufunda i-article ekhuluma ngokuboshwa komuntu bese ngifikelwa injabulo. Bese ngithi uyalayeka. Ngoba isystem esinayo yamajele akuyona isystem yokuphanisha umuntu, kodwa isystem yokuhlumelelisa isimilo. Isystem yokuthi umuntu kuthiwa azibone ukuthi wenza amaphutha kuphi, uzilungise, ulungiseke bese uyabuya emphakathini. Kodwa kule article esizokhuluma ngayo manje ngicabanga ukuthi isesigabeni la khona umuntu wakhona engamzweli noma ngathi inkantolo ithi sifuna ukwenza usibonelo ngawe ukuze nabanye abantu abasacabanga ukwenza lento bangabe sayenza sigwebe udilika jele noma umuntu wakhona ngathi wakwenzeka iphutha wafela ejele. Ngeke ngize ngimzwele ebuhlungu. Ngeke ngize ngimzwele ebuhlungu ngoba vele kwayena ubefuna naye ukuzwisa omunye umuntu ubuhlungu. Asifunde i-article ukuze ungalokhu ucabanga ngathi sikhuluma ngani. Emveni kokufunda i-article sobe sesikhuluma ngalolu daba lokuboshwa kwalabafowethu abasukelwayo kuthiwa abadlwengulile bengadlwengulanga. Siyazi siyakuqonda futhi ukuthi bakhona abantu abasuke bedlwengulwe ngempela. Labo ke bayadinga ukuthi bathole ijustice. Kodwa kuthiwani ngalaba abasuke besukeliwe? Wavele nje umuntu wasukelwa kwathi uyenzile into ebengayenzanga. Isihloko salolu daba sithi women charged with perjury for reporting fake child kidnapping. Amaphoyisa KwaZulu-Natal afaka isicelo kumphakathi kumalungu omphakathi ukuthi awesiqhelelanise
nokuvula amacala angelona iqiniso, especially lawa ahlobene nodlame olusuke libhekiswe kwabesifazane nezingane. Bathi lokhu kuza emveni kokuba owesifazane ona-26-year-old iminyaka uchajiwe with perjury after eqamba amanga emaphoyiseni mayelana nokuthunjwa kwengane yakhe. Bathi-ke lana kidnapping of her imaginary 3-month-old baby whom she claimed she was snatched from her by 3 men at KwaMagwaza area, Melmoth, ngeyi-13 kaSeptemba 2025. Bathi amaphoyisa akhiphe ithimba labaseshi elinabantu abehlukahlukeneyo ukuze bacinge le ngane. Emveni kwama-hour ambalwa bephumile becinga, baye bathola ukuthi lo wesifazane uqamba amanga noma akakhulumanga iqiniso mayelana nokuthunjwa kwengane, nanokuthi akakaze abe nayo ingane. She never gave birth to a baby. Lo wesifazane uqamba amanga kulo azwana naye okuyisoka lakhe kanye nomndeni waleli soka, wabatshela ukuthi ukhulelwe futhi useze wabeletha. Yena lo wesifazane utshela umndeni wakhe-ke ukuthi yena uye waba ne-miscarriage noma wachithekelelwa yisisu. Ngalokho-ke uboshiwe-ke lo wesifazane wayese echarged with perjury. Uzovela enkantolo eMelmoth kwi-Melmoth Magistrate Court namhlanje ngoLwesibili langomhla ka-16 September 2025. Phamba singene kudaba lwesibili, niyawubona kodwa umonakalo owenziwe yilo sisi uthi mkhulu kanjani. Uma sebona ukuthi amanga akhe sefike la phela khona, ngoba phela utshele isoka lakhe nabakubo wesoka ukuthi yena ukhulelwe. Mhlambe kunemali ebezikhishwa isoka njalo ngenyanga. Mhlambe akhala ebusuku athi uyagula, kufuneka kuqashwe imoto kabani, isoka likhipha imali, abomndeni bakhipha imali. Useyabona ukuthi manje akazi uzothini. Useqamba amanga lo ngane ithunjiwe. Useqamba amanga lo ngane ithunjiwe. Ngapha emndenini wakhe uthi sisu sachitheka. Uthi sisi lesachitheka. Amaphoyisa amayeqala ephenya sekushayisana ukukhuluma. Ngoba kokuqala kufuneka phela kiwe esibhedlela kutholakala amafayela ukuthi ingane izalwe kusiphi isibhedlela. Awekho. Ibhlungu lento enziwa osisi bethu. Phela bayakwazi osisi bethu ukudownloada isithombe se-pregnancy test. Akuthumelele yona athi ngempela uzithwele. Nawe njengomuntu wesilisa uze wethembe ngoba nansi phela isithombe se-pregnancy test kanti usithathe ku-internet. Abanye baze banesibindi sokuthi balanda umuntu uma bazi ukuthi unomakhelwane wakhe ozithwele. Afika athenga i-pregnancy test athi hey siza la mngane ngizokuzama. Umngane wakhe ashone naye etoilet abuye inoline ababili ekhombisa ukuthi ukhulelwa ngempela. Inhloso yakhe nje ukuthi athole imali esokeni. Inhloso yakhe nje kusuka ukuthi athole imali esokeni lakhe lelo esuke lithi athi limkhulelisini. Uyabona umonakalo awenzayo ungaphezulu kokucabanga komuntu. Asike sithi isoka lelo umuntu ongenangane esidalo. Injabulo abesenayo nethemba senayo ukuthi ekugcineni ngaze wanayo ingane. Bese thola ukuthi lo muntu ubenza lento enziwe lo sisi lo. Ngiwashayela ihlomba amaphoyisa ngokumbopha. Sizongena edabeni lesibili manje lolo lwenza ukuthi ngijabule uma ngizwa kuthiwa lo sisi uboshiwe. Lo esizofunda ngaye manje. Futhi ngiyafisa ukuthi sengathi angathola isigwebo esiqinile noma nganeshwa futhi lo sisi afike lo ukufa esejele angeke simkhalele ngoba ubefuna ukusokolisa ingane yomunye umuntu. Akacabanga ngisho abazali bakhe lo bhuti kade emvulelele licala. When I date a guy on my dating ages, when I date a guy, it wasn't out of love. It was out of revenge of what happened to me. I will date you today after 2 weeks when we sleep together. Tomorrow ko go bulela case ya rape. I get happy. Tomorrow ko go bulela case ya rape and mind you will be arrested. I did that to several guys. Anger. Did not deal with the issues. I booked myself for psychologist. I said I'm gonna deal with this myself. I'm gonna deal with this myself up until get right. Can I lead the victim out of that?
bana ba batho ba banditile because of nna. You know, that thing inhlukumezitse for mengwaga. Yeah. And ya ntrela problem ya syphilis. Yeah. I had to live with syphilis. It's some kind of STD, as strong. I had to live with that thing for the rest of my life. That thing is very dangerous. Yeah. It changes your body. It changes everything about you. It's not nice at all. And then yabadi divorce, ukuri life yaka was just a mess. Udaba lesibili lithi lo wesifazane uchajiwe naye with perjury. Owesifazane una 21 iminyaka uzovela eMadadeni Magistrate Court namuhla nje bakulwesibili la ngomhla ka 16 kuSeptember 2025. Emveni kokuba aqamba amanga phansi kwesifungo wathi udlengulwe umalume wakhe. Kodwa uma kuhamba isikhathi kwatholakala ukuthi wayeqamba amanga. Umalume lesikhuluma ngaye usesitokisini njengoba sikhuluma. Waboshwa ngoba kwakubekwe inselo zokuthi wadlwengula umshana wakhe ena 15 le endaweni yase Blaboch eMadadeni eNewcastle. Bathi ke la, reporting a false case is a criminal offence and police will ensure that those who waste police limited resources by opening false cases are met with the wrath of the law. The time that police spend opening imaginary cases and investigating non-existent criminal cases could be spent preventing, combating, and investigating genuine cases opened by real victims of crime. Ongitshela nje wayena 15 lo sisi mzukwane eqamba amanga ethi udlwengulwe umalume wakhe. Namhlanje una 21 inakutholakala ukuthi umalume wakhe akaze amdlwengule. Umalume lo for past 6 years ubese ejele. For past 6 years umalume ubese ejele. Icala ke lokudlwengula linkinga ngento eyodwa alinayo ibail. Alinayo ibail. Uma nje kuthiwa uchajelwe icala lokudlwengula khohlwa ungabe unenhlanhla enkulu kabi ukuthi uthola ibail ingoba uhulumeni uzama ukuqinisa umthetho ukuze abantu babone ukuthi uma wenze leli cala uzoba senkingeni. After 6 years bazobhekana kanjani kwakhona emndenini? Bazobhekana kanjani? Ngiye ngafuna amavideo ambalwa ukukhuluma nje ngalesihloko sabantu ababoshiswa bengawenzanga amacala. Ngicela uzwe la. I was 19 years old. Please don't interrupt her, guys, please. Right? No interruption, please. Oh my God. I was 19 and he was 3 years older than me. And I mean, back then, we all know, even now, dating a Nigerian man is taboo. You know, you'll be called names and whatnot. And yeah, mitlolotolo, they will human traffic you, they will scam you, and all of those things. And I was still young. And then when he got me pregnant, I was forced to... Exactly, yeah, rape. Exactly. And that's what you were really happened. forced. Yes, and I was young and, you know, like I didn't have a choice. By the state? Or by who? Okay, by someone. Let's just say family. Let's just leave it like that. We can't say the state. We can't say so it was taboo. Usually in Nigeria and whatnot. It's a long story, but let me just cut it short. He was falsely accused of raping me while he didn't rape me. I wanted to tell the truth, and when I got the chance, he was arrested for about 7 or 8 months. And then I told the Batswani who were busy investigating the case, I told him, but this was my boyfriend, and he's the father of this child. And then they said to us, okay, we need to wait for the child to be born. And if the DNA test comes positive who is the father, then utla out of this case. Should he be lying, he's the father of the child, or he impregnated you while he didn't, as an example, he will be sentenced. And then the baby was born. They took the swab, go maternity ward, and they took a swab, and the DNA test came back positive. Okay. You know what's sad? Then they let him go. Guys, remember I said he don't. went out. No. Yeah, and then he went out. Immediately when he came out, he went to Europe. Because obviously, like, Yeah, it's traumatized. He was he's traumatized, and he came here because South Africa. He was not even a year old in South Africa. Brother, he was still fairly new in South Africa, you know.
His mother had to sell her shop for the lawyers and all of those things. Mama ha rekisa shop ya hae na le yona ko Nigeria. The family, they assisted so that he can get a good lawyer. And then he went to Europe. So all his life he has been in Europe. Then he moved to London. And then when he came back as Amaho Hlakanalina, I was already married at that time. And the honest truth, I told my beast husband that the father of my first child has passed away. So tell me, now I'm living a reality. My stories are a reality. Tell me if there's no woman who has done that and say, maybe for example, I don't want to talk about the father. I'll just tell the new husband, oh, Papa, it happens. We understand. Buhlungu lento enzeka kulo bhuti waseNigeria. Buka nje ukuthi abazali bakhe baze balahlekelwa ukukhona nababenakho. Akukhathalekile ukuthi ubaba ekusebenzela isikhathi esingakanani. Ngoba uqala ishop phansi, umuntu oneshop uyazi kunzima kanjani. Ukuraise istock akukhathalekile ukuthi ishop yani noma eyimpahla noma eyani. Ufuna ube necapital, uyirane. Kodwa uzuthengisa, uzuyithengise. Benzele indodana yabo ukuthi iphume kulelo bisho efakwe lo sisi kulo. Njobe le ndoda le ithe mayiphuma, ayifunanga nokumbona, yavele yahamba. Kodwa manje iyazama, iyakhumbula phela ukuthi nayo ingane. Iyazama ukuxhumana naye. Uthola useshadile kanti uthe esokeni lakhe noma kumkhwena wakhe ubaba umntwana washona. Sebezohlangana kanjani? Umntwana lo sozokwazi kanjani ukwazana nefamily yakhe? Kwayona ifamily le uma ngathiwa iyafisa ukubona nalo sisi, ngafuna imbuke kanjani? Ngafuna imjabulele? Ngafuna ithini? Uma ngathi uyambona, ngafuneka ithini? Ngafuna ithini? Ijabule, shaya izandla. Ithi wenza kahle. Ayinzima, kunzima. Hlobo zami kunzima. When you eventually win the case, do you ever engage with this woman and confront her, or what happens after that? The first thing which was on my mind, I wanted to kill her. Sure. I had so much anger that if I couldn't control myself, and I thought of everything that I lost, I had to start from scratch. And I know that's an evil thought, but what I experienced that side on a daily basis, it was not the best thing ever. Understand? So, because a couple of times, all I wanted to do was die. Because when you chill with people which are sentenced life for them not doing anything, but they sentenced like, look, dude, I was represented. You lucky if you get a lawyer, something like that. I went through so much trauma. And there in prison, you don't really get abused by the inmates, especially when you're wearing yellow, because yellow is saying you're detained. There might be hope of you going out or anything. But you suffer the most. Just the environment on its own. Environment, I understand why they call it correctional services. When your life stops. Like to a point that when I got out, I just wanted a burger. And I tried following up on the case, trying to turn it around. Sure. But nobody supported me because I'm the male. But now I started talking about it freely. That's why it's the first time I take it live or speak about it. But for me to actually speak about it, maybe it can change a few people's mindsets, as in, I see it now. Yeah. And it traumatized me for a point that even when I got out, I couldn't engage with somebody sexually to the point that I would want to even text on WhatsApp and have a sex texting, and say that's my consent. Or to a point that I wanted to even print out, if I'm dating somebody, print out a consent form where you need to sign about it. Because even now I've got mixed emotions, because those images are just playing around, and being in prison, and I had to lie. Because in prison, I was like, look, I was in a fight, I beat up somebody, but my intention was not killing him. I had... Because you couldn't say I raped somebody or somebody accused me of rape, because then they would rape look, you. Rape abafazi bethu thina masiphakathi. And then you're going to see flames. Ngiyacela ukuzuphawula kwakho la ku comment section. Ngizwe wena ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba nje lonke olukhulunyiwe la. Kusuka ekuqaleni kuze kube manje. Nana ukuthi lo sisi uboshiwe.
Mina ngifisa sengathi angagwetshwa ahlala iminyaka engaphekwa 6 lehla lo malume wakhe ejele ngecala beka ngalenzanga. Ilokho engimfisela khona. Sengathi angajeza abuzwe lobuhlungu. Into eshiwo iphoyisa lelo uNkomonde mayiqala ivideo wathi izono zabazali zehlele einganeni. Ngiyafisa futhi engathi angayifila le pain. Abuke yakhe ingane iboshela icala engalenzanga. Ya, ibhlungu lento. Kunzima kulo mhlaba esiphila kuwo. I-rape is on the terms of abantu besifazane. If befila like ubaripile bazolivula icala. If bafila like ubadlwengulile bazolivula icala. Futhi ke bazobakholwa wonke umuntu uzobakholwa ube mubi wena. Emveni kweminyaka bese avela umuntu wakhona la esecipha izinyembezi. Khona ivideo nje ngiyibonile. Ngabona umuntu evele esho ukuthi uyaxolisa kulobhuti ukuthi wamosha impilo yakhe. Ngave ngabona ukube kungcono ngoba kusiyimi. Mina bengeke ngize ngivume nokuhlala phambi kwakhe ngimlalele. Bengeke ngize ngivume nje. Nokuthi ngizihluphe ukuthi ngimlalela athi uzoxolisa ngoba wayenza lento ezazi ukuthi wenzani. Siphila ezweni elinzima. Abesifazana benza lokhu bayakhohlwa ukuthi bazele bona ngokwabo banezingane. Abangeke futhi bathande uma ngathiwa izingane zabo zibhekana nalomzima ababethwe izingane zabanye abantu. Nansi into efika ibebhlungu. Kodwa ngiyafisa mina sengathi ingabehlela lento. Ngiyafisa. Noma ingamehlelanga yena noma engaboshwanga yena. Kodwa iboshwe ingane yakhe. Abuze ubuhlungu bokuhambela icala lengane yakhe. Ilokho engikufisayo. Ukuze bezozwa ukuthi kunzima kanjani. Yebo umuntu mayenza iphutha akaboshwe. Ajezele izenzo zakhe. Hayi umuntu ozovela asukelwe. Hayi umuntu ozovela asukelwe. Futhi ke kulesikhathi samanje angazi ngenze kanjani ukuthi phela ngoba kunemithetho eminingi angeke ukwazi ukurecord umuntu kodwa ngase ngathi ungarecord ukuze nifike enkantolo uthi nansi ivideo bonani sasivumelene. Ya, indlela nje esiphila kabuhlungu ngayo la emhlabeni kaNkulunkulu. Ku-South Africa yethu ekhululekileyo. Ya, hayi. Kodwa lo sisi lo angimzweli. Lo boshiwe. Angimzweli ngempela. Ngoba naye ubefuna ukusokolisa omunye umuntu. Futhi hayi nokuthi ubefuna. Useyenzile vele impilo yalo malume wakhe yabanzima. Ingakho ngingamzweli. Ngicela ukuzwa ukuphawula kwakho. Ungakhohlwa ukucomment, share, like, usubscribe. Bese mina nawe sidibana kwivideo elandelayo. Ungasupporta ngokuba imember yale channel. Qala ku-R40 ngenyanga kuya phezulu. Ungasupporta ukusidonatela noma ngamalini ikhona i-account kwi-comment ephiniwe.